Molweni namkelekile nonke kwezichisa Bay Entertainment akazi kumanzi phansi kwanjomane. Umama uSimangeleke has come forward to reveal that yena uyalixhoma itawula ngabantwana bakhe ababili, especially ke umntana wakhe wokuqala ekunguntokozo. Uthi uNtokozo has gone behind her back edayisa incwadi yakhe yempande. Kuninzi nje akwenzileyo, so I'm gonna try by all means doba apha on the comment section ndifake i-timestamp so that if ungumuntu ongathandiyo ukumamela ivoice yami, then you just listen to the live. So maske singene ke simve intoba uthini, then ke at the end ndizophawula guys. Answer me. No dad. Ni yelo nje nifake inwele ezinde. At whose expense? I am where I am because of TikTok. You are who you are because of TikTok. TikTok made this. TikTok gave me everything you see today. You are, as my family, come from TikTok. So you don't come here and as if TikTok saying the better among the Kulumagod. Gibabizila bande bengcabanga ukuthi nizobezwa uma benikhuza. Anzange ngibezwe. Nimenta benangithuka mina. Zingane zami. My firstborn daughter told me, Mangiti, how dare you give an address? What's funneling your boshwa for doing into engekho emthethweni yokuthi ngikhuluma iqiniso lami ngabantu abangihlukumezayo nababhidliza isigodlo sami through yena. Lapho yena umile ngapha ungifuna isigodlo, uthi angisivula sebenze. Ngimbuza ukuthi uzosebenza njenganobani isigodlweni sami Toko. Umoshile. Uzongena qede buse wenzani makufika umuntu ozohlola. Uzovela uyoguqa lapho uyasazi athi isigodlo insangu la ishukayo noyise. Banikezane ngedamu. I wish ngaboshwa namhlanje ngilale khona ejele for doing this life. How I wish. Just to get over and done with this. Nefihlwane. Fihlwane. Khona yini? Khona yini umzalo ongathula. Ingane yakhe ihlatshelwe imbuzi, iphuziswa igazi, ifakwe iphandla. Engatsheliwe. Kuma bengifuna ubatshela ukuthi ngidlalela ngala koScottburg. Utshela umngane wakho nezinkabi zakhe ukuthi ngidlalela ngakoScottburg. Baba yini bantu base South Africa ngisazolonga nginiplakile ngale ndaba ngengiyeke. It's either ngiyaboshwa, I'm ready ukuboshwa, or ngiyafa, I'm ready ukufa. Utoko noma ngingathula kuphela iminyaka ayesangomeni esobe simtshela iqiniso ngento ayenze manje. Ngani yami ayikho imbuzo yoyihlaba. Tshelwa mina ke manje tshela wokucina. Ningakhulu iminyaka ngikuncenga. Ngicabanga usuku ngifuna ukufaka imoto phansi kwetruck ngihamba nodladla siye eGoli. Cishe ngibulala ingane yabantu kanti wafanele ngife ngedwa ngenxa yakho. Ngicabanga usuku mhla ngigijima nginqune egcekeni udladle ngibamba kudamkinga ukungishiya kuyena engifica ngiphuza amaphilisi ekamereni ngenxa yakho. Kukangaki uqushazela ngiswele ngenxa yenimba ngizogijima amanzi esifubeni mangikubuka kuphela 3 months ungangikhulumisi wena hleli nawe egcekeni. Kukangaki ngikufihlile Ntoko? Kukangaki efika udlala ezothwasa ekhaya wena wawungangifuna ukungibona ungangikhulumisa? Kukangaki ngikuthwasise ngemali yami namhlanje upraise baba wakho ngigijima naye ko social media engakaza ukhokhele ngisho inkukhu, engakaza kuthengele ngisho inepi. Kukangaki wena ungicela imali yami kanti uyoyipha baba wakho? You've done a lot my child. Ngibuye ngizoxolisa kuwena. Hawu Ntoko hey bantu abamayidlule lento ngoba phela kusedlozini nje la hawu sis ngiyakwazi uyayithanda imoto ngikujijelela okay hawu uyangithenga into ethile kufanele ukuthi ngicenge. Kukangaki uyawuthanda nje TikTok uma I have withdrawn 7,000 rand ngakhombisa la ku TikTok. I have withdrawn 500 rand, 5,000, 3,000, 200 rand imali engakazi ngicoshe phansi la ku TikTok. Ngikhombisa ngithi TikTok mina ungenzela imali. Sine show yakwa Mhlongo ngenxa kani TikTok. Ngiyakhohlwa ninyela isihlahla
ninyela isihlahla usebenza ngamaba wena. Wena ngikuthengele izinkukhu last year. Ngikuthengele izinkukhu. Thank you Fortunate. Thank you everyone. Ngakuthengele izinkukhu wakha ihhoko ngikufaka kwibusiness ngithi ngiyakulandela. Kwacaca ukuthi izinkukhu zakho kufanele izifidwe amathwasa ami. Athi amathwasa mase yiyeke izinkukhu zakho zula ushiye izinkukhu. Zafa zonke izinkukhu. Ngaze ngathi zibulawa yilento yenza la ekhaya. Yokuthi ngithi mangihlehla ngemoto uqoqe wonke amathwasa ukhulume yonke into engayitshela ngoba uDladla I introduce Dladla to everyone that comes. Ngoba ngisuke ngibalekela ukukhuluma. You went beyond in selling impande yami. Kwabhalwa ibhuku lami lemithi lonke into lotsholwayo kaThokoza. That is why ngithi I'm not gonna keep quiet. Ukuthi wahamba wayoyika ehlathini umthetho wakangoma uthini. Ngimkomthetho mina. Vele impande khiwe ehlathini. What precautions did you follow? Mawuyomtshalela. Wena mawutshala umtshalela njenganobani? Umuthi wokutshala mawuthathaphi? Njengoba nebhuku lami lemithi walobola na. I disown you with all my might. I never thought I would do this to you. My firstborn, my loved one, my everything. I put all my trust in you. You are my beneficiary on everything. I disown you. Like social media, because social media is everything to me. To me. And to you as well. Because njengamanje social media wenza ukuthi ube nalelo khadi lapho. Le mali onayo ebhenki manje inegama lami kuyona. Elikhulu elingaka. Gama. And the same people you are helping to kill me are the same people who are gonna laugh at you when you go crazy when I'm dead. Because uzolamba. Uzolamba. Uzodlala. Uzodlala. Ngikushilde ngakufihla kakhulu mntanami. Because of your beauty. Bengicabanga ukuthi uzoshintsha. I'm ready. Biza abangani bakho ngiready. I disown you as my daughter. Angikudingi emncwabeni wami, angikudingi even after. Should anything happen to you, deal with your friends. Babakho ngimtshelile. Your friends. I'm ready. Njengamanje thumelani lonke uhlobo lweinkabi engilithumela, kodwa zingisize inkabi zenu. Uma zizoshaya, zifike zishaye mina. Zishiya abantu abayobe bekhona endlini. Uma zifika inkabi zenu ntoko, zishaye mina. Zishiya abantu abayobe bekhona. Uma kufanele ngiboshwe, kulungile. Ngiyoboshwa. Kodwa ukhona futhi osala likhuluma iqiniso ngemva kwami. Ngoba sebebaningi abantu abacasukile lento, abaziqiniso, abaready ukumove nami. Baba yini ke? Yo guys, so ke nanso ke live now uNtokozo uye wazama ke ukusenda text messages ezama ukuxolisa ke kumamakhe. This was the first screenshot ke asibonise sona via uFacebook. Sifundeka ke olhlobo sithi ke I'm sorry that you treated people badly and they took action on your behavior. I didn't tell anyone where you live. Njengoba esitsho ke live. I didn't steal anything from you. Impande ngayithatha ehlathini ngoba ngizama ukuvala ihlazo lokuthi umama wakhokha kodwa wangamenzela lutho. I was not paid any money ukuthi ngitshale. I did it out of the goodness of my heart. And then athi ingane yaka Facebook had any right yokuthi ihambe iyothwasa noma ikuphi ngoba nawe wafike waqala lana eMayville kwanganela wadlulela kwaMashu nalapho futhi kwanganela wagcina ke kwaMbhubhudlo kulabantu esengibabalile akekho owake wakulandelela because they understood ukuthi idlozi lifuna elikufunayo. Okay, I've done nothing but to help you. Ngiyacela ukuthi uphole and know that you can bully us as much as you like.
or you can bully us as your family and no actions will be taken because we love you, but you cannot do it kubanye abantu bangaphandle because they are not your blood. Then ke uthi ke mina ke ngiyathuka ukuthi kanti uMadiba wahamba wena wayomphazamisa esebenza ngaphandle kwemvume yakhe. And then on top of that, wena wamshutha ngaphezu kokuthi mina ngiwuNtokozo ngithukile ngiphoxekile ukuthi you are not learning from that mistake. uMadiba ke unezingane ezimthandayo, they were not going to let you get away with disrespecting, insulting their mother. Do not blame me for the things you did. And ngisho ke ungazama ukusixova sinoChicken, angeke ngivume. If you want to hate me for your actions, do so, but do not insult, or rather do not recruit uChiko. And so out of all of that ke into ayiphendulileyo ke uMakaChicken is this one. Uthe Ntokozo mntanami, umthetho weshoba uyahlonishwa. Umzali uyahlonishwa. Konke okwenzayo uzenzela wena. Ngelinye ilanga uyokuvuna konke lokhu okutshalayo. Uma wayekhokhile naningifihlelelani pho for 8 months. Nginibuza ngomonakalo. Nawenza kanjani umsebenzi ekhaya mina ngingatsheliwe? And then namthwasisa kanjani uChicken ngingatsheliwe? Yona ingane yakwaB ebiyithwasa lami eyangichendisa yangibopha ngaliwina icala. And then ifika kanjani kuloma osewuhlangene naye? Uphatheka kanjani enezingane ezimesekayo emoshile wena ungidayisa ngoba ufuna isigodlo? Ngiyaxolisa ke mntanami, le ngizoyifela. Ngifuna uzibone wena ngezandla zakho ungibulala uxova isinkwa sasekhaya ngezinyawo, akukho engizokufihla njengamanje. So I think she has been going live there on TikTok. This is not the only live ekhona, but I think this is the only live ezobeka umuntu who has not been following on the story in the picture of what is currently happening. Namke bendingazi into ba uChicken selithwasa ndagqibela intokozo kuphela onobizo. So this is something that we recently also found out. So yeah guys, nazo indaba the horror. Please do engage me, get down on the comments, let me know what your thoughts are, and should anything else come forward, I'll most definitely come back and basically give you guys another update. Bye.